Kanjani? Uya khona? Ya mfethu. Hayi ngiyimo. Ngiyomba. Afana yini fana? Bla lapha ina no Facebook here. Ngiyayibona ngiyayibona. Mina ku Instagram. Ayi tshela. Manje wenzani kwenzani? Wenzani? Wenzani? Hayi Instagram. Ngefone nje sizoqhamusuza ubuka nje la. You know, whole gang in the spot. Yona Skok. Uzani? Oh, Skok, so. Uzani. Sibone sinyakhe le. Awuthi ngibone lengi. Bambala. Sala. Masilimani. Hayi sungihamba mfethu. Sungihamba mfethu. Sho mfethu. Hayi mfethu angazi nokuthi awuzi sungihamba mfethu. Sho. Bantu betshona bevela abatsho banibhatala nini zilimela zimbini Wamancane sesindaba simanje. Akazi go Mfethu zona mfethu bangithethesile bese ekhaya. Sithini? Enjoy yazi. Angishaya baba. Ifaye. Manje inkunzi mfethu zona. Futhi umthetho ngibambe inkunzi nombamba. Hayi, ngifuna umkhombisa ukuthi ngubaba. Umfana lo hayi kangazi umfana. Asifesi. Umchazi umfana wakho ngikugqokile. Mfethu 60 somkhaza nomkhithe lo kodwa mfethu lo mkhithe ngiyamfuna mfethu. Yabo nje bengizohamba mfethu. Bengizohamba namhlanje mfethu. Mfethu bengibuya mfethu mfethu. Mfethu asishiye mfethu lento yazi asishiye mfethu. Kodwa namthetha mfethu. Hayi besihamba futhi ngifisa ukushoya khanda hamba. Ngihamba mfethu. Hamba. Kodwa namthetha ngibamba mfethu lo ya. Afuthi uzamele mfethu. Umthitho obamba inkunzi nje futhi wakuhlala somewhere mfethu. Ngalapha phezulu. Hamba phela mele. Uhlezi ukhala ngokuthemba nje wena. Themba njani. Hamba. Ketha mathelabo lokhe ngabusa lokhe ngalusa bafuna ukubusa asiphetha mathelabo lokhe ngabusa Hamba ngawani, phethe abantwana nga2, ngidlale we, ngisho nomkhulu uzodance, othuza ngifisa, wena uzophasha, bayazi usiqala, kuphe 7 ukukabona vaba kuqala ngomrapha zodumo uqala. This is for the hood. Push. Sithini manje ngawe wena? Ndakuthi right ngani right? Phethe right phethe. Hey. Sure. Kade agcina. Nami ntathe ngagcina ndoda. Hey. Lapho phethe bekumnandi mfethu ungekho phethe.
Ngingekho. Beyikhipha. Hayi Hey ngizwile Hey beyikhipha bani. Yini leringayo? Senefoni. Hey mfethu imafethu. Mene mafethu ngihambe yabo. Abusenefoni. Ake ngiyaphuthuma mfethu. Ayaphuthuma. Ayishoda uko. Hayi izobuyibonana. Hayi mfethu sho. Senefoni umjitha lo. Hey bantu kunzi senefoni. Hayi ngisazomnandi be. Mfethu. Awuboni mfethu ukhatha mfethu. Wena silima mfethu. Oh okay mfethu khulileka mfethu angizoyiletha mfethu imali yakho ungasabi nawe yazi mfethu akhulileka njani hayi. Na mfethu libe mfethu ungicefezela hayi kahle mfethu akhulileka uthemba mina. Okay. Mfethu Ithi ifoni yakho uthunguyisa phela mfethu. oh hayi mfethu. Mfethu. Apho manje uzeleni la wena nomzalane. Mfethu ngosiza mfethu. Kunani? Imali mfethu. Imali. Yashotela. Ya. Ufuna ngokumali mfethu? Ya. Malini mfethu? Noma nini usinayo. Hayi mfethu, aphethe imali enginayo mfethu. Mfethu 35 rand mfethu imali enginayo. Asho hayi Mfethu. ayikho mfethu kiyasho. Shoda ngiyeza. Ngiyabonga mfethu. Mfethu indaba ezenzani manje? Kodwa siyasho kodwa hayi. Yashoda futhi. Kodwa mfethu into engiyithenga. Awushona. Zenzani? Lapho ekhaya mfethu mfethu kuthela mfethu ikhadi lagesi yabo. Credit card. Ya mfethu hayi ngiyabonga mfethu. Sure. Wewe mfethu, wena lo? Phone mfethu, yakho. Ya mfethu. Hayi mfethu. Asifuna sihlangane mfethu nini? Ukwada to 5 mfethu. Azoyenza njani mfethu? Ngiyeza nansi phone mfethu. I'm on some other shit. I can chase a beat. I'm trying to get rich. You're cute. It's very good by phone. Okay, it's 5 minutes, please. 5 minutes, please. Okay, Sean. I'll put you in.